Hey uyabona imama elihloniphayo liyingozi embhedeni. Imama elihloniphayo lenza ngathi alazi lutho. Liyingozi leyo mama embhedeni. Trust me. Yazi angazi lento ngempela bomama niyithathaphi ukuthi lento yokusibulala ngobumnandi ngesurprise mangabe saqala ukwazana ayiphuma ekhanda lami lento yazi lokhu ukuthi angiyiphinde njalo lokhu ukuthi niyenza kanjani ngempela lento uma ngivele nenze ngathi nje nilungile anazi lutho uma ngabe saqala ukudibana hayi umnikeze ithuba umuntu umbuze ukuthi hayi uyayazi igibela ngaphezulu mama mm. Ukushaya esehashi lithi mama yangazi lutho umbuze ukuthi mama uyakwazi umunca ilolipop ethi hayi uyazi mina angazi lutho nje ethi umbuze ukuthi uyifuna kanjani ufuna sihambe kanjani uma ngabe siqala lento mama uyabona usuku lokuqala lelo nizoshaya into yena emnandi embhedeni Ake mthayi mina ngihamba neflow yabona ngizobona ngawe noma ngayiphi indlela umnikeze ithuba uzokubonisa lapho ukuthi inkanyamba le uzokushaya ngento ongazange uzuyibone umnikeze ithuba lokuthi agibele ngaphezulu akushaye ngathi ugibe ngathi ugibele ihashi i-rhythm ayishintshi ukubona ema-movie uma begibela amahhashi gudu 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 i-rhythm ayishintshi lixebule imama lixebule imama lixebule imama lixebule imama ukhale wedwa ngaphansi ubhongise okwebhova maqeda lapho lithi no ngifuna ukumshintsha shintsha lo ngifuna ukumshintsha shintsha lize kuwena liqabule lezi likukhothe ngolimi niyasala isiqabulo lesi yeyi maqeda lapho e, e, uyehle lapha uya lapha phansi ke manje akukhothe ilolipop akukhothe ilolipop akukhothe ilolipop ukweqa amehlo kuphela kuphela ukuba strong kuphela ukuthi uyindoda wena kuphela inkani lapho uthe akazi lutho ubusuvumile nawe ukuthi inkosi yami ngizokufundisa uvela ubona ukuthi yabona ngidibene nothisha ngempela ke lapho kodwa akafunanga ukuthi ayiveze ukuthi uthisha kahle kahle umuntu ozofunda la wena but yena wenze ngathi akazi yazi lento yeni siyayithanda bomama ukuthi ni surprise man kodwa yazi iyangixaka ukuthi uyazi sivele sinikhole uma ngabe nikhuluma ukuthi hayi no lo muntu akazi lutho lo because sizosiza ngama-boss no relax ngizokufundisa kanti umuntu uwuthisha uzofundisa wena uzizwa ungelutho kuyashisa bomama sengize ngakhumula ngisho ijezi mangicabanga ngalento hey ekushaya ngento ongasoze uyikhohlwe ngo day 1 ebethe akazi lutho siyanithanda nina sibulele ngoba umnandi subscribe lapho fast sengikhathele sengikhathele iyangijulukisa lento.